into engizwayo ngizwa kuhlephuka izinto ebeyibopha abantu ngizizwa zihlephuka kolikamoya ubuya owathatha ubhena aphathe abuya abafazi siyabuya ingane yabuya ikhonekele yabuya isile angazi about you kodwa ngizona tuzodlula la ngizona thina inkosi idlula la nangedlula la hallelujah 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 afika hlale uJesu engaqhamuki abuyele ekhaya yolala ethi indawo yami yangasemgwaqweni nakusasa futhi ngizobelela uyafuna le nto yokholwa ube nenkani
umgodi khona, akazi la kunengozi khona. Kodwa lithi iBhayibheli wathi neza ukuthi uJesu kambuzi lithi iBhayibheli he rose. Wenza njani number one? Come on, wavele waphakama. Glory to Jesus. Ngifuna ukuthi it's a season of rising. Noma izinto ezimelene nawe. Kodwa this is the season. It's not so problem. It's not so problem. Not so problem. Sizosizakala. Kodwa ayinokusikhwila kakhulu nayo. Sakuyisikhathi sokuphakama noJesu. He rose. But number two, lithi iBhayibheli wakhipha ingubo wayilahla le. Kuthiwa-ke ma ufunda ku-Israyeli, ngiyabala kuthi uma ufunda ku-Israyeli ngenxa yokuthi igranti yayingekho, akekho umuntu owayehola igranti, kwafanele umuntu ozalwe ngaponi aye kumpristi afike amhlole ukuthi akaboni ngempela la, abesethungelwa ingubo okuyiyona esho ukuthi uhloliwe watholakala efanele kuphela. Kodwa wathi mayezwa ukuthi uJesu yambiza, sangazathi wayibamba le ndwangu, wathi ngiyabonga zonke iy'nsuku bengilala ngidlile ngenxa yakho, bengiphiwa bengaphi mina kodwa bepha le ndwangu. Wathi kodwa namhlanje aseke isidingo sakho, because here comes the provider, here comes the healer, okwasishintsha isimo. Bengiphiwa imali kodwa awusishintshanga isimo sami. Here comes. Lithi iBhayibheli waquma okwesathu, waquma ethi uma kunengozi angivele ngingene engozini, kodwa ngidingeka ngiyikuye, ngidingeka ngiphambi kwakhe. Angindaba nengozi-ke manje, ngidingeka ngiphambi. Lithi iBhayibheli wathi uma efika uJesu wakhuluma la mazwi. Baningi abantu abaseyimeni kodwa badinga ezinye izinto kunokushintshwa kwezimo zabo. uNkulunkulu ukondliwa ngoba nginalutho, kodwa ungahlali kulokho kondliwa. Kosi umondli onikeza nalabo abakondlayo usenakho nokwabo. Umebuza uJesu ufuna ukwenzelela, uthi Nkosi akasho ukuthi ngivula mina, uthi that I might receive my sight. Kusho ukuthi uyakubona
because that I may receive, that I might receive my sight. What just hamba ukholwa kwakho. Amema kama into yokwamukela into waziyo ukuthi khona ukuhluleka ukuyamukela. You need faith. Because of like this. Because of like this. Yabona ukuthi lesiqalekiso sokungaboni into ayigijima egazini labo bonke. It was not only ungaboni, but it was a curse. It was a curse. Kwakusiqalekiso. Wathi Nkosi kuba receive kanti uzothi uma amukela ukubona lengigijima egazini labo idlulele to potential children, idlulele kukho bonke, washintsha umndeni wempumputhu restoration, waba umndeni wababona. Abantu bayimemezela le bazalwane ngoba kwesinye isikhathi umemezela izinto kubantu bezingane ukuthi can you believe for your family.